Uma kukhulunywa noma sibizwe ngokuthi sabantu, yindaba kuthiwa sabantu. Why? Lisuka phi lelo gama? Lelo gama lisuka kukhokho wethu, our great ancestor. Khona ukhokho wethu owathola isibusiso sokuthi uyokuba ubaba wesizwe. Inzalo yakhe iyokuba ngangey'hlabathi zolwandle. Inzalo yakhe iyokuba ngangey'nkanyezi zezulu. Lowo baba noma lowo khokho igama lakhe kwakuntu. That is why kuthiwa sabantu, because sibizwa ngaye ukhokho wethu oyi-great ancestor. Kukhona ukhokho wethu futhi owathanda uNkulunkulu ngoba ekulwela ukulunga. Ngoba wayelwele ukulunga, wayelwele ukuthi kugcina uNkulunkulu, kugcina intando kaNkulunkulu. Lowo khokho wethu wabizwa ngokuthi umngoni. Kwabe sekuthiwa thina sabangoni, not abangoni. Lo khokho wethu ke emva kokuthi bawuntshontshile umlando wakhe, lo ubizwa ngokuthi umngoni, babe semshintsha bambiza ngokuthi uIsrayeli eBhayibhelini. Lo khokho wethu ekuthiwa untu owabusisa ngesizwe ekuthiwa abantu, babe sebemshintsha bathini? Bathi Abraham, abacindezeli. Babe sebeshintsha ke igama elithi abantu bathi abaHebheru. Babe sebeshintsha igama elithi umuntu bathi umHebheru. Babe sebeshintsha igama elithi sintu bathi isiHebheru. Thina sasikhuluma isintu. Lo doti lo kuthiwa ulimi lwesiHebheru akulona ulimi lwethu lolo. Thina sasikhuluma isintu, sasikhuluma ulimi olulodwa ezabantu olubizwa ngokuthi isintu. Ukhokho wethu umngoni yena wabusiswa ngokuthi uzokhipha ubukhosi nama-tribes. Ngaphansi kwakhe umngoni kwaphuma ubukhosi bamaZulu, kwaphuma ubukhosi bamaXhosa, kwaphuma ubukhosi bakwaSotho. AbaSotho ke babehlangene namaPedi namaTswana. Kwaphuma ubukhosi bakwaSwati, nobunye ubukhosi kanjalo kanjalo. Right? Izwe laseKhenani ilelizwe elise-Southern Africa. Lelizwe elilapha enazi ukuthi kwa-Israel into engekho lento yokwakhiwa yonke futhi ayilona iqiniso. Ngobani? Ama-features aNkulunkulu njengemfula nayo yonke into ikhomba le-South Africa. Umfula nje kuthiwa iJordan, la ekwabhabhadiswa khona uJesu. Lowo mfula uqala eSouth Africa uyophela eSwaziland, uyophela eMozambique. Uqala eSouth Africa bese uba ibhoda eSwaziland, bese uyahamba uyophelela eMozambique. Lowo mfula unamagama awu-3. Ubizwa ngokuthi iLesotho, uphinde uzobuzwa ngokuthi uSotho River, uphinde uzobuzwa ngokuthi iMaputo River. Umfula owodwa ilapho kwabhabhadiswa khona uJesu. uJesu wakulona igama lakhe langempela elithi Jesu. Balishintsha. uJ was invented ngonyaka ka-1524 if I'm not mistaken. That's like 600 and something years ago. Igama lakhe langempela kwakuYeshua, uYeshu. That's why okhokho bethu kwaXhosa bembiza ngokuthi uYesu. That's why kwaSotho bembiza ngokuthi uYesu. Igama elithi Yesu lisuka from Yeshu. As isikhathi sihamba i-pronunciation yalokho ishintsha kwagcina sekuthiwa Yesu, kodwa uYeshu, Yeshua. But ake ngibambe la, ngicela nibuke le video le for more information. Sabonga kakhulu. Ngalendlela nje ukuthi laba abaphesheya bathe bangezwa ukuthi uJesu umuntu omnyama nje uPutin waseRussia kade eyichaza evula amavolt namanye amazwe nama-Arab, zonke izizwe manje ziyavula. Phesheya amabandla avaliwe sephenduke ini ama-club house bedina ukuthi uJesu umuntu omnyama. Ngoba kusho ukuthi-ke lento iza ngokuthi awumphindeleli wambuza ukuthi izaka. Umbuzo wami ula ekuthenini kuza kanjani ukuthi uIsrael kube yilabo abantu laba esibazi nje sibabiza ngamaJuda lo liyahlobo olulapha phezulu, uma ngabe kuwukuthi kanti uIsrael kahle kahle ula ezansi kuSouth Africa. Into eyenziwe
kwafikisela njengoba sengishilo Yes. ngenhloso yokubulala, ngenhloso yokuntshontsha nokubulala nokubhubhisa. Yes. Ingakho uJesu nabesethi mina ngize ukuthi nibe nokuphila, nibe nakho ukuchichima. Yes. Ufuna ukusibuyisela kuphi endaweni yethu. Into ababe basebenza because mhlambe sizobuyela emuva kancane kodwa ngiyichazele oyishoyo. Ngenxa yalomhlaba wethu oyilento oyiyona. Yes. Njengoba ayikho into engekho la ezweni lethu. Kwase kudinga ukuthi ke sinqotshwe ezimpini Oh. bese ke siyasuswa. Lento futhi ayindala kangako. uIsrael lo lapha phezulu Yes. ba ntshontsha imap noma imap yezwe laseningizimu Afrika. Okay. Bantshontsha imap bayintshontshe la eQonce noma eKing Williamstown. eQumrha Oh. yantshontshwa lapha imap 10 years before kuqale iapartheid la eSouth Africa bese kuqala noIsrael ngo1948 kusho ukuthi ngabo 1938 bantshontsha le map bentshontsha la eCape Town. Iyona ka bahamba bayokwakha lo Israel okuphi olapha phezulu. Into esisiza eyokuthi kukhona ama features uNkulunkulu asuke wabekile. Yes. Lawo ma features you can't change them njenganemfula. Amatshe Yes. amadwa nje la empumalanga nala eKZN Yes. elokhuzeni eMount Tabor. iMount Tabor isimangaliso wetland park. Kukhona intaba elapha zimbili intaba zika Jehova ezila ezweni lesethembiso eSouth Africa. iMount Carmel la uEliya ayemelene khona nabaprofeti bakaBhali laba abawu400 abagcina bebulewe. Ikuphi lo ntaba iseCape Town, iTable Mountain. Bese kuzothi iMount Tabor ila elokhuzeni esimangaliso wetland park eSan Lucia. Yo. Lo ndawo isine game reserve sezingeni eliphezulu ngama ufuna ukuyongena khona ukwazi ukungena ngendlela ekubiza ngakhona. So kwasekushintshwa ziningi izinto ezishintshiwe. Ziningi izinto ezishintshiwe. Ingakho ke base beqala ilokhuzana ilento uIsrael lo lapha phezulu. Yes. Uyiselwani lapha phezulu. Uyiselwa ukuthi njengoba uJesu sesamshintsha wabamhlophe ekade kuumuntu omnyama. Yes. So kufanele bona babe kuphi for this white supremacy syndrome. Kufanele babe phezulu thina sibe kuphi sibe phansi. Kanti ngeshwa kukhona izinto ezingashintshi. Uma ufunda uGenesis chapter 13 lithi uAbraham went up. Yes. From Egypt he went up south. Okungukuthi le ndawo esikuyona iSouth iyona kuphi ephezulu. iEgypt iphansi. Ingakho umfula iNile. Yes. It flows from la eSouth Africa down to Egypt. Okay. Ake ngibuye kule. uJesu wayehamba la eSouth Africa kahle kahle. The Galilee, the Sea of Galilee, is the Galilee Sea. Yes. Cape Town, Cape what? Cape Agalas. Kodwa kukhona indawo la lingena khona ulwandle eSimonstown. Wayihamba la.
ezalelwe la eBethlehem la kade sikho. Ingakho bekhona izinto ubone ngazi ukuthi kube ngathi siyadideka indaba zokuthi sesinale information. Manje mawusunale information khona ezinye izinto ezingakhulumeki kahle. iBethlehem yile. Hayibo. Amabutho kaDavide iJerusalem iseNamibia. Oh yes. Ukuhlangana nani no Johannesburg. Phela njengoba sikhuluma indaba the Kingdom of Judah in Jerusalem. Kingdom of Judah in Jerusalem isuke eSub-Sahara Africa kweso Burkina Faso izizofika kuphi eSouth Africa noma isuke eSouth Africa ikhuphuka izoqala izofika le ngoba umuntu oqala i-creation yenzeka kuphi la sikhona. Yo. Ithuna lika Jesu lila. La eduze kwaseNamibia eNamibia. Kusho ukuthi amazwe ke le Kingdom of Judah in Jerusalem kungena eSouth Africa, kungena eNamibia, kungena iZimbabwe, kungena eMozambique, kungena eZambia, kungena eMalawi, kungena eAngola, kungena eTanzania. All the SADC regions. Yes. Kodwa umbuso wenkosi uJesu uhamba uzofika kuphi eSub-Sahara Africa lapha eSahel la khona uAbraham nje uzalwa ubaba wakhe uTera iseBurkina Faso Ur bese kuzothi eHaran la athola khona unkosikazi wakhe uSara iseNiger bese kuzothi uIsaac owakhe unkosikazi naye walandwa kuphi eBurkina Faso bese kuthi uJacob yena lamakhosikazi akhe awu4 njengoba wayesebenza kulabane ise eNigeria. Yibayithi. Njengoba nje sekuvakasho kangaka ukuthi uyithuma kaJesu lile kwaIsrael phezulu. Angithi phela ke yona indlela yokwenza imali futhi bese kufihlwa yonke lento ela ukuze thina siqhube angithina phela besizazi ukuthi siyizalo kaHamu. uHamu waqalekiswa sabahedeni abasizwe singena uNkulunkulu yonke loyo nto kanti sidlala abantu abafike ngondlela kuvele abafike ngondlela mnyama ngenhloso yokuzosiphuca ngoba vele uSathane ngenkathi exoshwe ezulwini wathi wena Nkosi ngizokudelisa ngizovele ngehle mina kusho ukuthi wayedelele ezulwini nje enganandaba ngoba uyazi ukuthi uzoza la emhlabeni la khona ngoba ukukhona bonke ubucwebecwebe ngoba vele uyena wayeguardian angel owayegade umhlaba. Yes. Njengoba kunemhlaba eminingi yena wayegade uplanet Earth. So wayazi yonke into ekhona la. So wehla nje vele useyazi ukuthi ngizofike ngizama amaqhinga ami ngingene kulabo abantu bese ngibaphuca zonke izinto zabo. Manje akayisebenzele yedwa nje wasengikhulume ngoSathane kuzoba ama-fallen angel kuba ama-Nephilim ama-giant nama-Neanderthals abantu abangenayo isikhumba esifana nesakho. Yes. Emva lo mbuzo obusubuza ukuthi kwenzeka kanjani lwa Israel lapha phezulu kukhona abanye kulama Neanderthals ababizwa the secret bloodline that controls the whole world ama Ashkenazi Jews.